Sithandwa sami, noma ungahamba wena ngelinye ilanga uyongikhumbula, nanoma ungandizela phezulu, uhambele phezulu okwenyoni ukhumbule nenyoni amanzi uma isiwadingi waphuza phansi. Sithandwa sami, wena wangishiyayo wakhetha ukuhamba nosozimali abanezimali eziningi, izigidigidi zamarandi nezindodla zemali. Lolu uthando lami-ke phela-ke lona olungenasilinganiso, uthando lami olungeke lafaniswa nalutho lona wazi wena wawuthini ngalo namhla wena wawungishiyayo. Ngifuna ungitshele-ke namhlanje nobuhle wami ukuthi wena kungani wena wakhetha ukuhamba namablesser mina wangishiya nalolu thando, lolu thando lami wawuthi lona luyoyaphi wena uma ngabe usengishiyile na? Ngitshele sithandwa sami phela mina ngiyabuza ngilwe nawe nakancane sithandwa sami. Ukuthi njalo mina uma ngabe ngihlale ngicabanga lezi sikhathi esezadlulayo mina lapho sasenza nawe izithembiso eziningi ngeke ngivikelwe usizi nezinyembezi zokukhala ngikhale njalo imihla nemihla ngizibuza ukuthi kungani na. Kanti icala lami ngabe kwakungabi imali? Icala lami kanti ilona kuyiliphi lapho kuwe? Ngifuna ungitshele kahle-ke nobuhle wami ngoba phela mina ngangithi nginentombi lapho kuwe, lapho kuwe mina ngangithi nginothando, lapho kuwe mina ngangithi nginothandiwe wami. Kanti wena nobuhle kanti wena wawunjani? Ngitshele kahle. Ngiyafisa-ke kodwa mina ngelinye ilanga kodwa ulolu uthando lami uyolukhumbula nakuphi nakuphi nanini nanini. Lo mhlaba uyokujikela ngelinye ilanga nanoma wena wajikela uthando lami. Kodwa-ke mina ngiyafisa wazi ukuthi uthando lami njalo luyohlale lunawe ey'khathini zonke nanoma kunjani nanoma ngoba besenzani. Noma ngingaphela ishumi leminyaka kodwa mina ngifisa wazi nobuhle ukuthi lapho khona uthando lami lolokhu lukhona lulapho lukulindile futhi lunawe. Phela mina-ke ngiyaye ngiziduduze ukuthi mhlampe ukuhlangana kwami nawe kwakuyenhloso futhi ukuhlangana kwami nawe kwakuhlanganiswa abaphansi phela. Lolu thando lwethu lwalunesisekelo esikhulu. Lolu thando lwethu lwalingasekelwanga kulo mhlaba wenyama. Uthando lwethu mina nawe nobuhle lasekelwa kwelikude. Ngiyacela ukuthi ethi la magama uma efinyelela kuwe kodwa manje mangabe sewulizwele lizwi lami kodwa manje mawuzongikhumbula ukuthi mina ngikuthanda kangakanani, ukuthi mina uthando enginalo ngawe lungakanani futhi lubanzi kangakanani futhi lijulile kangakanani. Yebo mina nginayo imali, kodwa-ke mina nginentengo engenasilinganiso, mina nginentengo yothando. Uthando mina nguthanda ngalo awusobe wolithola kulawo mablesa. Wafuna uthando kwalawo mablesa, afuna lesithelo esivele lapho kuwe. Asazi-ke mina ngifisa ukuqanganisa ngithi hamba juba bokucutha phambili. Mina ngifisa ukukukhumbuza nje ngothando engikuthanda ngalo ukuthi lolu thando lami engikuthanda ngalo sithandwa sami lusahlele nawe futhi lona lulokhu lumile lume nawe endaweni zonke. Sithandwa sami, ngiyacela ubuye kimi, ngiyacela uzongamukele njalo. Sithandwa sami, wena phela bewulithemba lami leminyaka. Mina nawe bengithi thina siyohlukaniswa ukufa futhi kuthina noma ukufa sekuhlukanisile uthando lwethu bekuyobe sekuwukuphela kwalo kuleya phezweni lomhlaba, kodwa mina nawe besiyothandana siqhubeke nasezweni lomoya. Ngiyabonga. Lona umkhonto oduma njengezulu imbongi. Inxakanxaka eshumi lamadoda abathi zikhona nobuya emaketangweni. Unqondo ngqondo hleze ekhaya uphunywa kabemphethe bethi bambamba kanti useshona phansi. Kusewuye umahamba nefele emnyama njengenkanyamba. Bathi intaba zokusithela seyisithele. Awu yebo.